Isicathulo iNike 250 rand bala lapha. Isketi ese-Samsung 95 rand bala lapha. Amavesti go-2 awe-LG ayu 120 lilodwa 240 mase mabili nani igama bala lapha. Bese kuthi ubra ngawuthatha nge-account kaGazi. Babe bathathu ngo-300 kushuthi 100 rand bala lapha. Kube umgexo lo ngawuthenga eSwazini kwawu-80 rand. Cela ubale lapha bese ubala nemali yetekisi engayigibela ngeSwazini ngiyothenga lo mgexo lo. Bese ibhangela ngalithenga eBhishi ngalithenga ngo-100 rand. Bese kuba yini lokhu ngakuthenga komunye umama okwenzayo lokhu lapha ngakithi kwaku 75 rand. Faka nalapha. Uyabona kuyadlula 1000. So nje ngiyintombi yakithi ngiphume nje ngiyintombi yakwethu ngihambe ngiyobuka abantu emgaqweni ngigqoke into engaphansi kwe-1000. Awubaleke nawe lapho ukuthi ugqoke malini sikubone. Bese kuthi abayithembayo sohlangana ngomhla ka-25 kuMeyi eCarnival City. Lapho ke kuyobe kuyikhombo comedy show esiyilethela uSifiso wakanene. Lapho uhlanganise zonke izinqunqulu zosomahlaya. Kuzobe kungamnandi kobe kuhlekwa kubhuquzwa ngezisu. Amathikithi ayatholakala eComputicket. Ungafike lapha ufuna ukuyihlekisa nathi ugqoke into engaphansi kwe-1000 ngoba sokubala thina ukuthi ugqoke malini. Awuzweke?